a mass slaughter that we arrived to. We just took over the farm as caretakers on the 9th of August, Wednesday 2023, and we arrived to this mass slaughter of wildlife animals on the farm. Umnikazi omusha wepulazi uyithele phezu kwenqwaba yamathambo okusampondo zenyamazane. Kwenye ndawo kumbondelane wena nkomo, imvu, izintibane kanye nezinye izilwane. Ngisitholile nje lapha ukuthi ipulazi walithengisa ngo-2013. Walithengisela ugovernment laba be-land affairs. Walithenga ngesamba esithile semali. Okushaqisako nje nokuthusako ukuthi uma lithenga ngo-2013 wachubeka wasebenza kulela pulazi eSixwayo ukuze kube khona manje la kubonakala khona ngathi sekukhona ukungabambisani phakathi kwakhe nama-beneficiaries akhona laphayana. Owengamele zokuphepha komphakathi eMpumalanga uvusi Shongwe uvakashele lelipulazi lo mlungu waziwayo endaweni. Sithe uma sifika lapha siye sathola lama-beneficiaries alela pulazi kwaba yiwo asikhomba la ley'lwane zikhona noma izilwane lamakhakhasi. Okubuhlungu nje ukuthi uhlangabezwa iphunga lobuningi baley'lwane ezife lapha, okakhulukazi iy'lwane ezifaka ney'lwane lezi ekuthiwa ama-protected species ngesilungu, kusho ukuthi iy'lwane lezi ezivikelekile ukuthi azibulawa kodwa lapha yazibulewe ngobuningi bakhona. Usubona njengey'mpondo, ubone nangamathambo, uzubone ngisho namathambo amajirafu esingawazi ukuthi abuya kuphi ngoba lapha kulela pulazi asiwabonanga amajirafu. Amaphoyisa lababhekele ukuvikela iy'lwane onyeni bayaphenya.